Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umfokambanjwa, ukhathini, umagutshwa. Umshaka kwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo, kaThumbula Tshatatsha, kaPheshe, kaMaguyane, kaVaphi, kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la kule channel ethu enkulu la sifundisana khona isintu. Sihlahlelane sikhumbuzisana indlela yesintu ekade ihamba okhokho bethu. Angikukhumbuze. Simpunga yesintu sishicilele incwadi ezifundisa isintu. Incwadi ezizokwazi ukukulekelela kweminye yemibuzo ozibuza yona ethinta isintu. Incwadi zethu ke bafowethu uyazithola ngokushayela zona le nombolo ozibona uzivela escreenini sakho. Okanye uhambe uye ku-website yethu impunga yesintu www.impungayesintu.co.za. Angikhumbuze futhi namadoda zinsizwa zakithi ikhona iyogathi yamadoda nochatha ndoda nomkhumiso wensizwa. Sekuzohamba konke manje bafowethu. Uma uthenga iyogathi uzothola iyogathi yamadoda nomkhumiso bese kuzoba imbiza ukuchatha. Zonke ke bafowethu lezi zinto uma uzidinga uyakwazi ukuthi ushayele la kule nombolo lezi ozibona uzivela escreen sakho sikwazi ukuthi sithumela ngoPostnet. Siyazama kodwa njengamanje ukwenza inhlelo noCourier Guy ukuze nabo bakwazi ukuthi basithathele izinto zethu basihambisele zona, ngoba abantu abaningi basebenzisa uphepho kanti uphepho izinto bayazijikijela. Nabantu besifazane njalo likhona itiye lemphelandaba, kodwa ngizonazisa uma seli-ready abantu besifazane ukuthi anihlalanga mhlambe nogogo abadala banifundise ukuthi uma umuntu wesifazane wena kusho ukuthi nawe ziyekelele kanjalo, kodwa kubalekile ukuthi nawe kube khona izinto ozitholayo ezizokwazi ukuthi zikuhlanze ukuze kusasa ungeke uzubhekane nokuthi mhlambe kube khona izifo ezithile ezithinta abantu besifazane. Itiye lenu ke abantu besifazane ngizofika ngizonazisa la ngimpunga yesintu. Namuhla bafowethu nodadewethu ngimpunga yesintu. Ngifisa ukuzokhuluma into ebalekile kona wonke umuntu ompisholo ophila phansi komthunzi welanga. Kunomuntu onolwazi lokuthi umuntu ogezwa ngembuzi umedlulile emhlabeni umuntu ohambe ngengozi kuphela. Ingozi ke bafowethu singayichaza ngendlela eziningi, kodwa wonke umuntu makukhulunywa ngengozi uyaqonda ukuthi yini ingozi. Kunomuntu oginqwa imoto, kunomuntu ozikilelayo, lo muntu ingozi le azifake kuyona yabisinqoba impilo yakhe. Abantu abaningi ke banololo lwazi lokuthi umuntu othi umedlulile emhlabeni kufanele kuthathwe imbuzi azogezwa, umuntu odlule ngengozi kuphela. Kodwa namuhla mbukelo wempunga yesintu, ngiyimpunga yesintu, ngiyafisa ukuthi ngizokwazisa ukuthi umuntu ogezwa ngembuzi uma sehambile emhlabeni umuntu ohambe ngendlela umkhulu wayengayidalanga ukuthi uyohamba ngayo. Uma umuntu eshayiswa imoto, umuntu egula bese ahamba emhlabeni, lo muntu akahambanga ngendlela umkhulu wayeyidalile ukuthi uhamba ngayo. Ngesikhathi sendulo ukufa kwangeyona insakavukela umchilo wesidwaba, kodwa ngesikhathi sendulo ukufa kwakuyivela kancane njengebhitikoti kumakoti. Ngesikhathi sendulo abantu babekhula baze bakhokhobe. Uma sekufika isikhathi sokuthi ahambe umuntu emhlabeni uyobona ngabantu bakubo besondela kuyena bemtshela ukuthi sebezomlanda, uyombona ebiza bonke abantwana bakhe, ebiza wonke umndeni wakhe, ashaya imithetho ukuthi le ekhaya ngifuna ukuthi kwenzeke ukuthi, le ekhaya ngifuna kwenzeke ukuthi, ngoba mina sengiyahamba. Nangempela insimbi endala noma intombi endala iyobisilala kanti silala ukulala kwaphakade, seyandulela kwelamathongo. Hayi lento eyenzeka namuhla umuntu agula aphathwe yikhanda ashona, umuntu agula aphathwe izinso ashona, umuntu agula aphathwe ukufa okuthile singeke sakubalula ngoba ukufa kuningi. Emva kwaloko umuntu makade egula useyalandwa emakhazeni lelandwa khona, nakhona emakhazeni njengoba elandwa nje omunye usebuya uyigobhozi, sebemkhiphe wonke amathumbu bamkhipha bonke ubuchopho.
Uthini ngaloko? Ngoba ngokwesintu sethu nangokwemvelo, uma umuntu ehambe emhlabeni isitho esithile emzimbeni wakhe sesingasekho, sike sibamba imbuzi sisibuyisele leso sitho sakhe esithile somzimba ukuze mefika kwelamathongo angafike engaphelele, afike ephelele. Uma umuntu ehambe enqamuka umlenze, sike sibamba imbuzi bese lokho siyacisha sicele kwabadala ukuthi umlenze wakhe siyawubuyisela. Siyacela futhi ukuthi lento yamlimaza ingaphindi ize yenzeke phakathi kwekhaya kubantu abaphilayo njengamanje. Kodwa uma thina sizokwenza amaphutha njalo, umuntu uhamba akasenawo umlenze asimgezanga, umuntu uhamba kanawo amathumbu buya kuphi emakhazeni, uhamba umuntu akanabo ubuchopho, ufika umuntu sehlinziwe. Phela ukhumbula ukuthi njengoba bemdabulile bamlimazile, akusho ukuthi leyo nkinga kufanele uyilungise uma imehlele esaphila. Nakuba umphefumulo usuhlukene nenyama, isidumbu sakhe lesi ekufanele ukuthi masifika kwelamathongo sifike sinjengoba sinjalo. Lawo macala njalo bafowethu siwathetha nini emndenini yethu? Abantu bathi bebuye emakhazeni besikiwe, behlinziwe bafowethu, kukhona izicubu ezithile ezingekho emzimbeni yabo. Sikulungisa nini konke lokho? Nike niyibambe yini imbuzi kini nithi cha nina bosibanibane nangu umntwana wenu esibhedlela ngokwempilo esesiyiphila kahulumeni, babese bemsika bemlimaza, base sebethatha izicubu ezithile kuyena. Ngale mbuzi siyacela ukuthi simbuyisele, athi efika kunina afike njengoba nanikade nimdalile. Nalokufa futhi okumthathile namhlanje nasiyageza, siyacela ukuthi kuvaleke kungaphinde kwehlele umuntu phakathi kwekhaya. Izinto ezinjalo sizilungisa nini? Abantu abaningi bezwa bethi hawu usibanibani uphumulile, besho kumuntu okade egula. Uthola ukuthi umuntu kade egula kakhulu, ukugula okade kumphethe kwabese kuyinqoba impilo yakhe. Makuyinqoba impilo yakhe bese bavela bathi hey kodwa uphumula. Hayi ubafowethu, uma umuntu kade egula nganeno kwethuna esaphila edla amabele, nangayibamba imbuzi namgeza ukufa kade kumphethe naqeda, nakubese ngale kwelamathongo uyaqhubeka agule. Uma nje umuntu ehambe egula wangagezwa kwangavalwa lokugula kwakhe, nangale kwethuna lo muntu usagula, lokhu uyokubona ngokuthi phakathi kwegceke lomuzwa kini uthola ukuthi khona umuntu ohambe ephethwe yikhanda. Usuyaqala nawe manje uphathwa yikhanda, uthi uma uya kodokotela bathi odokotela awunalutho. Usuke yaqala manje phakathi kwegceke sekuba khona omunye umuntu ohamba ngekhanda. Kukhona umuntu manje osephathwa yidolo, kanti ugogo wahamba ephethwe yidolo limhlupha, sangamgeza ugogo ukuthi le dolo elimphethe aliphele, angathi efika ngale kwelamathongo ufika usaphethwe yilona idolo. Kodwa seliphethe umuntu ophile enyameni sekuyinkulumo yokuthi mina la ngikhona njengoba ngahamba ngiphethwe yidolo, namanje le dolo lisangiphethe, akuzange kulungiswe, alizange liqedwe kimi le dolo. Kunemizo othola ukuthi bonke abantu bakhona mabehamba emhlabeni bahamba ngesifo esisodwa. Bonke abantu mhlawumbe baphathwa yikhanda, abanye baginqwa imoto, kwenzeka into eyodwa sekukhona umkhokha, kodwa uthola ukuthi yinto abayaziyo abangazange baze bayilungise. Labe ngikhona umbukelo wempunga yesintu bengike kutheni noma ngabe yimuphi umuntu ozohamba emhlabeni ngendlela umkhulu omkhulu engadalanga ukuthi ahambe ngayo. Ngikhuluma ngomuntu ogulile noma umuntu ohambe ngengozi. Labo bantu bobabili bayagezwa. Kusuke kufanele ukuthi nibambe imbuzi, lo muntu nimgeze ukuze ukufa kumthathile kungabuyi kuzokwembatha abantu basekhaya, kungaphenduki umkhokha. Yabona ke bafowethu, njengoba sikhona nje sibaningi sabantu, kunabantu emakithi abahamba begula. Mina ngiyimpunga yesintu. Uyabona uma mina ungizwa ngithi uShembe umkhulu omkhulu, ngisuke ngikhuluma okuwukuthi umkhulu omkhulu ngokuthi umuntu owahamba egula uyakwazi ukumnikelela kuyena uShembe, umcelele ukuthi lokugula okwakade kumphethe uyacela ukuthi aqede. Hayi bafowethu, angingawageqa amagula.
ngoba ngimuke. Asethembe imbukelo wempunga yesintu ukuthi konke besikukhuluma kuyawenza umqondo futhi nawe kuyakufundisa. Yingakho ke kobaluleka ukuthi lento nawe uma ukuthi khona egcekeni lomuzi wakini nisukumele. Uma kuukuthi phakathi komuzi wakini nihamba ngesifo esisodwa noma seniphathwa isifo esisodwa, kukhona abantu phakathi kwemizi othola ukuthi kukhona isifo nje sibaphathayo. Abantu bale ekhaya banesifo nje sokuwa, lokho sekwaba yinto abayaziyo ekhaya. Leyo nto niyadinga ukuthi niyiqede. Ukuyilungisa yonke lento uyothatha imbuzi ubikela abalele ukuthi niye bosibani ngale mbuzi ngonikela kwaShembe, ngonikelela bonke abantu abahamba begula, izifo ezabathatha zangagezwa zangasuswa kubo. Socela ke namhlanje kwinkosi yamaNazaretha uShembe okuwukuthi bonke abahamba begula siyacela ukuthi lapho bekhona uShembe baqede izifo ezazikade zibaphethe. Bese niyithatha lembuzi niyakonikela ngayo nifike nilibika udaba njengoba udaba vele lumxakile okuwukuthi phakathi kwegceke lomuzi wakithi ukhona ugogo othile esizwa kuthiwa wahamba ephethwe isifo sokuwa, wahamba ephethwe yikhanda. Manje ikhanda sonke seliyasiphatha bonke abantu bahamba ngekhanda. Siyacela ukuthi uShembe lapho ekhona logogo okanye labo bantu ekuyibona bahamba bephethwe yikhanda, sicela ukuthi uShembe abelaphe lelo khanda. Emva kwaloko nobe senibuya senizikhaya senithola imbuzi ke manje ekhaya emzokwenza ngayo inhlambuluko. Nibabikela abantu abadala ukuthi labo bantu labo abahamba ngezifo ezithile namhlanje niyabageza, niyacela ukuthi konke ukufo kwakade kukubona namhlanje niyageza, niyakususa, ninake niphilayo senicela impilo ezokwazi ukuqhubeka phambili. Yonke into oyiqala esontweni kubalekile ukuthi uyiphethe ekhaya. Uma kuyinto yakini emsamo ayikho into oyenza esontweni kuphela kube ukuthi siphelele lapho. Umuzi yakwaShembe uthi wena uhambisa ukudla akusho ukuthi egcekeni lomuzi wakini awusezusenza isithebe, kodwa kubalekile ukuthi ubuyele ekhaya nakhona ubenzele abantu abadala ukudla ngoba umuzi wabo la ukhona ikini lapha ke esontweni. Nako ke lokuke ngikushoyo uhambe obanikelela bese emva kwaloko uyabuya nizobamba imbuzi ekhaya nizobageza phezukweni nenze inhlambuluko bese nithatha umswana okwengoba niwufaka emanzini nenyongo negazi bese niyageza nonke leyo mbuzi niyigqibe. Hayi bafowethu angageqa amagula ngoba ngemungu simpunga yesintu la sikhona siKwaZulu Natal eThekwini eMphelandaba ila sikupha khona ulwazi sikuhlahlele sikunika umhlahlandlela ezinkingeni ezithile obhekana nazo ezithinta isintu. Zikhona ke nencwadi zethu uyalapha ku website yethu www.impungayesintu.co.za noma ushayele kuzona inombolo lezi khona ke yogathi yamadoda nochatha ndoda. Nani bantu besifazane ngithe itiye lenu liyeza abantu besifazane. Sofuna izitholele itiye laseMphelandaba. Ake siqhubeke njalo ke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami